Shalom family, shalom saints egameni lika Jesu. Siyanibingelela ke nonke ngokweyikhundla zenu. Your positions are acknowledged from any form of congregation. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To God be glory. Pastor Fano is my name from the New Creation International Ministry, Richards Bay, Emandlanzini. To God be glory. Hallelujah, saints. We are looking here kwi-series yethu esibhizi nayo, the Revelation of Jesus Christ, the Book of Revelation, upart number 72. Hallelujah, hallelujah, we praise him. So i-study ke lesibazalwane sisenze Wednesday, but ke sithe asibuye just to bring a little bit of more clarity. Sesiza ke manje sesikhuluma singasa khuluma isiGeorge kuphela. We praise him. Hallelujah. Let us quickly agree in prayer, bazalwane. Blessed Lord, we thank you for this wonderful morning egameni lika Jesu. Siyabonga umbuso wakho umisiwe einhlizweni zethu. Siyabonga the spirit that you have given us in redemption. Siyabonga ukusikhethela kuwe. Siyabonga usikhethela on the fulfilled promises. Siyabonga ngesipho somusa egameni lika Jesu. We do believe and receive ukuthi at the exposition of your word, ukungazi kuyasuka, ukungazi kuyaphela, iveil iyasuka emehlweni ethu kamoya, imiqondo yethu are flooded with light egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngalesikhathi esifana nalesi. Hence we are saying asinakwazi ukukhonza ngokungazi, asinakwazi ukukhonza ekungazini in this hour, in this generation. Hallelujah. We praise you, Lord, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Saints, asiqhubeke ke nestudy sethu namhlanje olwesingaki konje. Our humble apology ukuthi istudy sisenze ngolwesithathu and bekuyingaki, bekuyi 15, namhlanje iFriday morning, the 17th. We had to take a day off, bazalwane. We had to take a day off just to make the body to relax a bit. Ingakho ngizwa ke ngibuya ne-energy engaka in this morning, in this hour. Hallelujah, to God be glory. The Revelation of Jesus Christ, part number 72, bazalwane, yiwo lesibhizi ngawo okanye yiwo lo esiwenzile on Wednesday. So sibheka ke impi kaGog noMagog, part number 2, the battle of Gog and Magog, part number 2. Bekufanele ngabe senza ke the finished work of Christ, part number 34, kodwa ke sizobuyela mhlambe this coming Sunday, this coming Sunday or Wednesday, depending ukuthi impi kaGog noMagog isibekaphi. So sibhekile, saints, ukubusa kukaKristu okumayelana nokwenza umsebenzi kaBaba, okumayelana nokugcwalisa umthetho nabaprofeti, okuqale ukubusa kwakhe okuqale lapha ya ekuvukeni kwakhe on day number 3. Sithi ke ukubusa kwakhe kuqale lapha ya ekuvukeni kwakhe on day number 3. Hallelujah. So the book of First Corinthians, chapter number 15, First Corinthians chapter number 15, umayelana nokuvuka kwabafileyo. uPaul uthi sisho kanjani ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo uma ngabe uKristu engavuswanga na kwabafileyo? Sisho kanjani ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo uma ngabe uKristu engavuswanga kwabafileyo? Uyaqhubeka ke ne-argument yakhe uPaul lapha, uthi ke uChrist, uKristu uye ulibo lokuqala, uye ulibo lokuqala, uwokuqala ekuvukeni kwabafileyo, and then emva kwalokho bese kuba ngabakhe ekubuyeni kwakhe. So ukuvuka kwabakhe ekubuyeni kwakhe kufanele kufane nokuvuka kwakhe on day number 3. Am I making sense, bazalwane? Ukuvuka kulaba ababelonga kuye kwakufanele kufane exactly nokuvuka kwakhe on day number 3. So ukuvuka kwakhe was spiritual, bazalwane. Ukuvuka kwakhe was spiritual, and therefore ukubuya kwakhe wabuya spiritual, because wayezomisa umbuso ongabonwa ngamehlo. Phela remember uthe in the book of Luke, uthi umbuso wamawuzi ngokubonwa. Woe unto those abasalindele ukuthi umbuso kaNkulunkulu. uKristu uzobuye ezomisa umbuso kaNkulunkulu obonakalayo umelapha yana in Mount Olive eJerusalem. Woe unto those. uPaul uthi in the book of 1 Corinthians chapter number 15 uthi anduba kufike kuphela anikele anduba kufike kuphela anikele umbuso kuyise, uyobe eseqedile ngamandla onke negunya. Let me go there, bazalwane, quickly. Let me go there. Hallelujah. We praise the Lord, bazalwane. We praise the Lord. Chapter number 15, verse number 1, Lord, verse number 24. Anduba kufike kuphela nxa enikela umbuso kuNkulunkulu uyise, lapho esechithile ukubusa konke nobukhosi bonke namandla. Yabona ke, bekufanele aqede ngokubusa konke nobukhosi bonke bese yanikela umbuso kuyise. So uqeda kwakhe ngobukhosi bonke namandla onke, ukugcwalisa umthetho nabaprofeti, ukwenza umsebenzi kayise. So iyona reign ke leyo. Hallelujah. Umbuso ke wanikelwa kuyise ekupheleni kwe-covenant endala, esechithile ukubusa konke namandla negunya, sekuchithile. Ngoba kwakufanele abuse aze afake izitha, aze abeke izitha zakhe phansi kwesenabelo senyawo zakhe. Hallelujah. So ukubusa kwakhe is about him winding up the old covenant. Ilokhu John akubiza ngo-millennium reign, lokhu John akubiza ngo-millennium reign, 1000 years in the book of Revelation. Ngoba when his reign is over, sekuphelile ukubusa kwakhe, kusho ukuthi imisebenzi kababa, imisebenzi kayise yayisiphelile, and then ebesenikela ke umbuso wakhe kubaba, anikele umbuso wakhe kuyise. Are we teaching, bazalwane? So ukunikelwa kombuso kubaba ukuvuka kwebandla. Sithi ke uchapter 15, the book of 1 Corinthians, is about resurrection, ukuvuka. So ukunikela umbuso kuyise ukuvuka kwebandla. Uthi uPaul lapha in the book of 1 Corinthians chapter 15, lo sikhuluma ngaye, every man in his own order. Yabona, umuntu ngokwesigaba sakhe. uKristu uqala eyulibo labavuka, eyulibo labavukileyo ekufeni. uKristu uqala eyulibo labavukileyo ekufeni, and then bese kuba yilaba ababelonga kuye at his second coming. So ke asikwazi ukuthi namanje ngo-2025 ababelonga kuye akazange bavuke, njengoba sithi ke umbuso mawunikelwa kuyise, lokho kwakuvuka kwe-main church, ukuvuka kwebandla lonke. Si lento siyifanise because sithe uma ngabe ufunda iBhayibheli, you need to understand the language ebhalwe ngayo, you need to understand the culture yabantu ababhala iBhayibheli. So ke ngila ekuthenini ukuvuka kwabafileyo, ukuvuka kwebandla kufaniswa ne-final harvest, ne-concluding harvest of the isivuno sesisekugoqa unyaka, ngoba lento ye-resurrection ifaniswa ney'gaba ey'ntathu zeyivuno laphaya, okuyi-culture yama-Israel, okuyi-culture yamaJuda. Ilona harvesting, isivuno sokuqala, harvesting of the barley, okumayelana okumataniswa nokuvuka kaJesu, harvesting of the barley. Isivuno sesibili, harvesting of the feet of the wheat, sorry, harvesting of the wheat, okumayelana nalaba ya abanikezwa umoya oyingcwele ngosuku lwePentecost. Isivuno sokugcina sonyaka ngokosiko labaJuda, njengoba sithi you must understand a little bit indlela ababhale ngayo, you understand ne-culture yabo. Isivuno sokugcina is the concluding harvest, bayibiza nge-Sukkot in Hebrew, Sukkot, concluding harvest, and that is the fulfillment of the Feast of the Tabernacle. Isivuno sokugcina, that is the harvesting of the main church. Are we communicating, bazalwane? We praise the Lord. So uJohn lapha ku chapter 20 uthi uSathane waboshwa, waphonswa emgodini ongenamkhawulo iminyaka eziyinkulungwane. Amanye amagama, ukuboshwa kukaSathane ephonswa kulo mgodi ongenamkhawulo kwenzeke lesikhathi uJesu egcwalisa umthetho nabaprofeti, kwenzeke lesikhathi uJesu ewinda up the old covenant, kwenzeke lesikhathi uJesu enza imisebenzi kababa. So ukuvuka kukaKristu ekufeni, bazalwane, ukuvuka kukaKristu ekufeni yileli yaketango elikhulu elaliphethwe ingilozi. Hallelujah, we praise the Lord, bazalwane. Yileli yaketango elikhulu elaliphethwe ingilozi lapha ku-chapter number 20, eliyisebenzise ukubopha uSathane, limphosa emgodini ongenamkhawulo. Yileli yaketango, because lithi iBhayibheli, uthi uJohn, "I saw the angel with the great chain, and he bound Satan. Yabona uSathane uboshwe ngaleli yaketango elikhulu, alikho literal. Bazalwane, sikhuluma ngencwadi la enama metaphors. Leli ketango elikhulu elibopha uSathane in the book of Revelation chapter number 20, i-resurrection. uSathane uboundwe, uboshwe for 1000 years. From resurrection waboshwa ngeketanga elikhulu, not literal ketanga elikhulu, i-resurrection of Jesus, ngoba phela iyona esithe last time it declared, i-resurrection declared uKristu as the Son of God. Iyona eqinisekisile ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. So i-resurrection ilona ketanga elikhulu. That is a great chain ebonwe uJohn ekuboshwe ngayo uSathane, ephoswa emgodini ongenamkhawulo iminyaka eyinkulungwane, 1000 years. Hallelujah. Our teaching saints, iminyaka eyinkulungwane, 1000 years. Sithi-ke iminyaka eyinkulungwane is not literal. Iketango alikho literal. Hallelujah. These are just the figures of speech, bazalwane. Ingathekiso lezi, ifenqo. Hallelujah. Ingathekiso, ifenqo. So azikho literal. Iminyaka eyinkulungwane akusiyo 1000, 1000. And then iketango elikhulu akusilo iketango ugandaganda odonsa ngalo imoto ebhajiwe odakeni. Akusilo iketango i-breakdown ekhipha ngalo imoto ekhalakathele ngaleweni. No, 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 no. Iketango elikhulu i-resurrection of Jesus. USathane uboshwe kuphi? From resurrection. Sizozwa ukuthi kuthiwani. Sithi ama-figures of speech la. U-1000 years lo, iminyaka eyinkulungwane, that is a completeness, that is a perfection in Christ, bazalwane. Is to be in Christ. Iketango ukuvuka kwabafileyo. Sithi-ke le ncwadi lena igcwele ingathekisa, ngithi igcwele ifenga. So uJohn ubona laba babuse noKristu leminyaka ezinkulungwane. Ubona ababuse noKristu iminyaka ezinkulungwane. Uthi ke amakhanda bayenqunyiwe. Hallelujah, we praise the Lord. Sikhulume kule many times ukuthi akekho okwanqunywa ekhanda la eSouth Africa for the gospel. Amakhanda abayenqunyiwe, benqunyelwa ubufakazi bukaJesu, benqunyelwe izwi likaNkulunkulu, ngoba banqaba ukuthatha uphawu lwesilo, banqaba ukukhothamela isilo, banqaba ukukhonza isilo, and banqaba ukuthatha uphawu ku-666. U-666 akusiyo u-666. Hallelujah, we praise the Lord, bazalwane. Ama-figures of speech, 1000 is not 1000. Figures of speech. These are the figures of speech. 1000 is perfection in Christ. The great chain is not the chain, the metal chain. Hallelujah. But the great chain is resurrection. Hallelujah. Our teaching says the 666 is not 666, but is to deny, is to nullify the finished work of Christ. Ukunqaba umsebenzi opheleleyo. Ngamanye amagama ukuthi lento ukuthi uvele uthi hayi, lento leyo yokufa nokumbelwa nokuvuka kaJesu into engekho le, uJesu akekho, umsebenzi awuqedayo lo. And then you have the they had the mark of the beast, that is 666. Hallelujah. Ah, our teaching, bazalwane. So uma isiphelile ke leminyaka e1000, njengoba ethi uJohn uboshwe ngeketango, waphoswa emgodini ongenamkhawulo iminyaka ezinkulungwane, iminyaka e1000, uma isiphelile ke leminyaka e1000, uSathane uyadedelwa etilongeni. Lithi ke iBhayibheli isikhashana, udedelwa isikhashana, a little season ngesiNgisi, udedelwa isikhashana. Lesi sikhashana akusiso nje isikhashana, kodwa 3.5 years. Hallelujah, we praise the Lord, bazalwane. The book of Revelation is full, is loaded. Sike sathi la, sisho jokingly, sathi is pregnant of metaphors, is pregnant of figures of speech. The book of Revelation is loaded, bazalwane, is loaded. Kodwa ke I like John, ngoba uJohn ushilo ekuqaleni wathi this is the revelation of Jesus Christ that is signified. Ngamanye amagama is communicated in signs. Ngamanye amagama into ozoyibona lapha ama-signs, ama-symbol, ama-symbols, ama-signs, ingathekisa, ifenqo, ama-metaphors, into ozoyibona in the book of Revelation. And once you take those signs literally, uzoba nenkinga. Once you take those signs literally in the book of Revelation, uzoba nenkinga. Hallelujah, we praise the Lord, bazalwane. So uwadedelwa ke isikhashana, esithi ke udedelwe u-3.5 years. U-3.5 years ilokhu-ke ibandla elikubiza ngama-tribulation in 2025, which is fine, ama-tribulation, kodwa u-3.5 years awulindelwe yibandla eliku-2025. U-3.5 years was meant for the early church. U-3.5 years Kwenzeke kwi-terminal generation, u-3.5 years ama-tribulation enzeke kwi-transition period, ngoba zonke izinto zigcwaliswe kuphi? In the book of Revelation. Lithi-ke iBhayibheli wakhohlisa izizwe mayededelwa lo 3.5 years elihlisa izimo isikhashana, wakhohliswa izizwe. Engifisa sikunake kakhulu la, wakhohliswa izizwe oGog noMagog. OGog noMagog wababuthela ndawonye ukuthi akuliwe, and then gathered them to he gathered them together to battle, wababuthela empini. Ngamanye amagama uwenza impi yakhe lo Sathane odedeliwe 3.5 years. Sithi-ke ama-zealots lapha ababefuna inkululeko e-Israel, uGog noMagog, ama-zealots laba abafuna inkululeko ka-Israel ne-old covenant eyayibulala ilwisana namakholwa, babebulala amakholwa. And lama zealots la revolted against, bavukela iRome, kanti that was going to be the end of Israel. That led to the destruction of the temple. Bazalwane, are we communicating clearly? Ngiyathemba siyahambisana. Nawo ke lento ke isenzeke, sabuka ke impi kaGog noMagog, ngoba sithi nje u-part 2, the battle of Gog and Magog. Sabheka i-origin ukuthi ke isukaphi lento kaGog and Magog, uJohn mayesezokhuluma ngayo ngale in the book of Revelation. Remember sithe uJohn akakwazi ukuthi aqhamuke se-create amagama amasha in the book of Revelation, akakwazi ukuqhamuka ne-new terminology, akakwazi ukuqhamuka ne-new grammar in the book of Revelation, kodwa yonke into ayibhalayo lapha uyithatha from the Old Testament. Are we teaching, bazalwane? UJohn yonke into ayibhale in the book of Revelation uyithatha from the Old Testament, okanye in the book of Revelation is the fulfillment of all things in Christ. The book of Revelation ukugcwaliswa kweprofeto zonke zigcwaliswa kuphi? In Christ. Hallelujah. Uqalile ukugcwalisa iprofeto, wayigcwalisa ngePassover. Is a Passover lamb, he is the unleavened bread, he is the first fruit. Hallelujah. Ulibo lokuqala wabavukileyo. Wagcwalisa the Pentecost. What about the trumpets? What about the atonement? What about the tabernacle? So the book of Revelation, bazalwane, is the fulfillment of all things in Christ. The battle of Gog and Magog isuka laphaya ku-Ezekiel. UJohn akakwazi ukuqhamuka sezositshela ngoGog and Magog. Isuka ku-Ezekiel chapter 38 and 39 njengesiprofeto. Isuka ku-Ezekiel 38 and 39 njengesiprofeto. And lo Ezekiel 38 39 ukhuluma ngokuprofethwa ngoGog and Magog, into ababezoyenza ku-Israel, into babezoyenza ku-Israel. Yabeke isiyagcwaliswa partly laphaya encwadini ka-Esther. Last time sibheke kakhulu Esther, ngicabanga ukuthi na this time sizombheka, or if not this time sizomqedela next time. So yabe isiyagcwaliswa partly encwadini ka-Esther, and yagcwaliswa fully, fulfilled, completed, ultimate fulfillment, the book of Revelation, indaba kaGog and Magog. Encwadini ka-Esther sibona uHaman owaye-Agagite. uHaman uyapromotwa, uHaman is exalted. uHaman ngamanye amagama he is holding a very high position ngaphansi ka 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 ngaphansi kwenkosi uAshverosh. Yeah, sathi uAshverosh last time, uAhasuerus. Ngaphansi kwenkosi uAhasuerus he is holding a very influential position. uHaman uyapromotwa. Upromotwa ubani? UAhasuerus. Ashverosh, bantu abadala, abantu abadala bazobhala uAshverosh. I-youth elalele njengamanje as I'm teaching, uAhasuerus, bazalwane. So uHaman epromothiwe, akayena umJuda, ngithi uAgagite. So useceba icebo ke manje lokubulala amaJuda awaqede onke in the empire. Hallelujah, we praise the Lord. Bazalwane, are you following? Are you catching the flow? Uthi omunye umzalwane, "Mfundisi, kanti why uhlale unama lona nje washoyo?" Are you catching the flow? Let's cut to the chase. Are you catching the flow, bazalwane? So uceba icebo lokuwipe out amaJuda uHaman. So i-scripture okanye the book of Esther imlabelisha, imchaza njengesitha samaJuda, imchaza njengesitha samaJuda. So sithe uyi-Agagite. Uma sifunda last time sathi the Agagite is literally translated kwi-Hebrew translation i-Gogite. Ngamanye amagama uma ukhuluma nge-Agag ukhuluma ngoGog, Agag ukhuluma ngeGog, literal translation. So u-Agagite, ngamanye amagama u-Agagite noma uGogite, Gogite udescenda, uqhamuka ku-Amalek. uGogite noma u-Agagite uqhamuka ku-Amalek. uAmalek oqhamuka kuMagog. Are you catching the flow? Hallelujah, we praise the Lord. So uAgagite uqhamuka kuAmalek, and then uAmalek uqhamuka kuMagog. So uma kukhulunywa ngoMagog, uMagog indodana kaJafet, uJafet indodana kaNoah. Hallelujah, we praise the Lord bazalwane. Sishilo last time, ngiyasummarize nje. uMagog indodana kaJafet, uJafet indodana kaNoah. Lento uzoyithola lapha kuGenesis chapter number 10. Bazalwana, kufanele sikhulume umqondo wethu, kufanele sikhulume what is the what is being taught by the scripture. Leyo nto kufanele siyikhulume la. Ngifuna uverse bani ke bazalwane konje? Uchapter number 10, the book of Genesis, was it verse number 2? Ngicela ukwenza uverse number 2 kuphela for the sake of time. Amadodana kaJafet uGomere noMagog, noMadai noJavan noTubal. Uyabona uMagog noTubal lapha ku-38 kuthiwa profeta ubheke kuTubal noMagog, Gog and Magog, Tubal noMagog. Hallelujah. NoMesheke noTiras. Kanti ake sibheke-ke uJafet ukuthi uqhamuka. Ngicela ukubuyela kuverse 1. Lezi izizukulwane zamadodana kaNoah nguShemi, uHam, uJafet. Amadodana kaNoah awu-3, uShem, uHam, Jafet. Bazalelwa amadodana emva kazamcolo. Bona-ke bese bethola amadodana akaJafet-ke ubani? uGomere, uMagog, noMandayi, noJavan, noTubal. So ngila ekuthenini-ke uMagog uma esene-descendant ewu-Amalek, esene-descendant ewu-Agag, kusho ukuthi izizukulwane zikaNoah zonke lezi. Are we teaching bazalwane? Izizukulwane zikabani? ZikaNoah zonke lezi. So kuMagog ke kuphuma uAmalek, kuAmalek kuphuma uAgag, esithi uGogite. So ngamanye amagama at the end of the day bazalwane, uma ukhuluma ngoMagog, uma ukhuluma ngoAmalek, uma ukhuluma ngoAgag, uma ukhuluma ngoGog, into eyodwa le, one bloodline, one bloodline. Kufana lento nokuthi ukhuluma ngokhokho kakhokho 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 wami bazalwane. So one bloodline. Hallelujah, are we teaching? One bloodline. So uma ngabe ke uSaul egcotshwa eba yinkosi, uSaul lo owayefuna ukubulala uDavide, uma ngabe egcotshwa eba yinkosi, watshelwa uSamuel, wathi uNkulunkulu utshela uSaul ukuthi aqede, kufanele awipe out, abhubhise isizwe sama-Amalek. Amalekite kufanele abhubhise isizwe sama-Amalek. Uyabona? Ngoba ngesenzo abasenzayo ku-Israel, lesikhathi u-Israel esuka eGibhithe. We praise the Lord bazalwane. Ngesenzo abasenzayo lesikhathi u-Israel esuka eGibhithe. Ene leyo uzoyithola lapha kuSamuel. Shall we go there bazalwane? We went there last time bazalwane. Siyile lapho last time, kodwa for the sake of abantu abasilandela Nicodemusly, abantu abasilandela haphazardly, abantu abangekho religious, awuthi ngibuyele lapha kuSamuel. Samuel, First Samuel chapter 15, uverse number bani? Was it verse number 3 bazalwane? Ulo ngiqale kuverse 1. uSamuel wathi kuSawule, uJehova wangithuma ukuba ngikugcobe ube inkosi phezu kwabantu bakhe uIsrael. Ngalokho ke lalela amazwi kaJehova. Usho kanje uJehova sebawuthi uthi ngiyakuhambela uAmalek ngalokho akwenzayo kuIsrael, wamelana naye endleleni. Amalek wamelana noIsrael endleleni ekukhupheni kwakhe eGibhithe. Hamba manje unqobe uAmalek, uchithe impela konke nakho, ungamhawukeli, kepha bulala abesilisa, abesifazane, nezingane, nabancelayo, nezinkabi, nezimvu, namakameli, nembongolo. I-instruction lena iya kuSamuel, inika uSamuel, kufanele ayise kuSawule esikhathi emgcobo. Hamba unqobe, hamba ubulale uAmalek ngalesenza asenzayo ukumelana noIsrael isikhathi besuka eGibhithe. Now noBalaam usho same thing. uBalaam usho same thing ngoAmalek. Asiye nakhona bazalwane, Numbers 24 verse 7. Hallelujah, we praise the Lord. uNumeri uNumeri bantu abadala, uNumeri chapter 24 isahluko sama-24 nendinyana uverse number 7. We praise the Lord. Verse number 7, Numeri. chapter 24, amanzi ayogobhoza aphume ezimbizeni zakhe, imbewu yakhe ibe semanzini amaningi, inkosi yakhe ibe nkulu. Bani lo? Israel. Inkosi yakhe ibe nkulu kuno-Agag, umbuso wakhe uphakama. Uyasizwa isiprofetho? Inkosi yakhe ibe nkulu kuno-Agag. Makukhulunywa ngo-Agag kukhulunywa ngobani? UGog. Makukhulunywa ngoGog udescenda kubani? Ku-Amaleki. Makukhulunywa ngo-Amaleki udescenda kubani? KuMagog. Ubani uMagog? Indodana kaJafet. Ubani uJafet? Indodana kaNoah. Hallelujah. We praise the Lord, bazalwane. We praise him. Now ke bazalwane, njengoba sibheka i-origin kaHaman, sibheka ukuthi uHaman usukaphi njengoba ewu-Agag nje. Sesiyazi ukuthi obe u-Agag nje uyiGogite. Amanye amagama obesuka kwa-Agag usuka kwaGog. Siyambheka ukuthi ke uyena uyi-original iqhamukaphi kahle kahle. Uyabona? We need to exhaust everything, bazalwane. We are leaving no stone unturned. We praise the Lord. We need to establish ke ukuthi ke njengoba uAmalek kuthiwa umelene no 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 no-Israel, wamelana no-Israel bekhuphuka eGibhithe. Kanti yini ngempela ayenzayo uAmalek ukuze lento ibangele uNkulunkulu ulaka? Ake si-check ukuthi uMoses uthini ngoAmalek. Ake si-check ukuthi uMoses uthini. This is one of the books also esiyifundile last week, kodwa asiyiphinde just for the sake of. Sizobheka uverse number 6. Sizobheka uverse number 6 ebese sithatha u8 to 16. Verse number 6, Exodus chapter number 17. Bheka ngiyakuma phambi kwakho edwaleni laseHorebe, uzakushaya itshe kuphume amanzi kulo, abantu baphuze. Wenze njalo uMoses emehlweni amalunga kwaIsrayeli. Hallelujah. So uyakhumbula ukuthi kwakwenzakalani lapho lesikhathi kuthiwa akakhulume nedwala kuphuma amanzi lapho. All right, verse number 8. Kwase kufika, angisho yazwa amanzi ayaphuma, bayaphuza abantu. Kwase kufika uAmalek, verse number 8. Kwase kufika uAmalek walwa noIsrael eRephidim. uAmalek ulwa noIsrael manje. uMose wathi kuJoshua, sikhethela amadoda aphume ulwe noAmalek, kusasa ngizakuma esicongweni sentaba, induku kaNkulunkulu isesandleni sami. uMoses lowo ugive unika instruction kuJoshua. uJoshua wenze njalo njengalokhu uMoses eshilo kuye, walwa noAmalek. uMose noAroni noHurume bakhuphukela esiqongweni sentaba. Angisho ukhuphukela entabeni, uMose yena akayi kuyolo, ukhuphukela esiqongweni sentaba. Uyokwenzani entabeni? Kwathi uMose sephakamisa isandla sakhe, uIsrael wahlula, kepha nxa esehlisa, ngamanye amagama isandla sikaMoses masiphezulu uyanqoba uIsrael ilempe eliwa uJoshua, eJoshua nama-Amalek. Uyanqoba uMoses isandla masiphezulu, kodwa izandla zikaMoses zaba nzima, wakhathala. Bathatha itshe, lithathwa ubani itshe? uAron. Lithathwa uAron noHuri. Bathatha itshe, wahlala walibeka phambi kwakhe, wahlala kulo. uAron noHuri basekela isandla sikaMoses, omunye engalapho omunye uyayizwa lento bazalwane. Zase zihlala ziqinile izandla zikaMoses zakhe laze lashona ilanga. uJoshua uyalwa lapha ezansi, uMoses entabeni, umlingo wakhe ukhathele manje, isandla sikhathele ukusiphakamisa. Sebethi ke ndoda hlala lapha etsheni, sebemseka ke isandla ke manje, ngoba uma ngabe isandla siphezulu uyanqoba uIsrael. Angithi uma ngabe isandla sehla ama-Amalek ayanqoba. Manje mase bemsekile ke kuze kuyoshona ilanga, uJoshua lapha ezansi ulwa noAmalek, walwa nabo wabaxosha ngosiko lwenkemba. Haleluya. uJehova wathi kuMose, kulobe lokhu kube isikhumbuzo encwadini, ukubeke ezindlebeni zikaJoshua ukuthi ngizakuqothula ukukhunjulwa kuka-Amalek phansi kwezulu. Ngamanye amagama lento lena eyenziwe uAmalek ngizoyiqopha iriheze njalo, ayibe isikhumbuzo encwadini eyindlebeni zikaJoshua. Ngizoyibhala phansi, ngizoyibhala phansi lento le. uMose walakha ialtar, waliqamba igama lokuthi uJehova Nisi. uMose uqamba ialtar manje ngalesi senzo senzakele ukuthi uAmalek uzivukela uNkulunkulu, wasilekelela samehlula uAmalek. Jehova Nisi. Ukuthini ke ukuthi Jehova Nisi? Verse 16, isandla singase sihlalweni sobukhosi sikaJehova, sokuthi uJehova uyokulwa noAmalek izizukulwane ngezizukulwane. Jehova Nisi kusho ukuthi uJehova uyokulwa noAmalek Generations and generations. Jehovah Nisi, ngiyayiphinda le, kusho ukuthi uNkulunkulu uyokulwa noAmalek izizukulwane nezizukulwane ngezizukulwane. Hallelujah. uNkulunkulu uyokuba, Lord will have war, uyokulwa noAmalek izukulwane ngezukulwane. So uma sithi ke Jehovah Nisi, uphi uAmalek namhlanje uNkulunkulu alwa naye? Angisho ukuthi yekani ukuthi Jehovah Nisi, mina ngichaza iBhayibheli la bazalwane. Hallelujah, we praise the Lord. Are we teaching? Uma ngithi Jehovah Nisi, imuphi lo uNkulunkulu osalwa noAmalek kuze kube namhlanje? Hallelujah, we bless the Lord bazalwane. Yini yayispecial ngoAmalek? Yini yayispecial ngoAmalek? uAmalek uhlasela uIsrael in the place of rest, lapho kuthiwe khona lapho kuthiwe khona uMoses akashaya idwala kuphuma amanzi. Hallelujah. uAmalek ngokuhlasela uIsrael lapha endaweni yokuphumula, place of rest, kusho ukuthi akaboni kahle, he is discrediting umsebenzi uNkulunkulu awenzela uIsrael. He is discrediting the place of rest uNkulunkulu ayinika uIsrael, ngoba basuke eGibhithe bakhathele abantu, fanele baphuze amanzi, bahlale phansi baphumule, and then uAmalek uyabaphazamisa, uyabahlasela. Ingakho uNkulunkulu ethi ngiyokulwa noAmalek izizukulwane nezizukulwane, generation and generations. Amanye amagama, uma uAmalek ehlasela uIsrael lapha endaweni yokuphumula, isitha sikaNkulunkulu siyisitha yendawo yokuphumula. The enemy of rest, isitha sokuphumula, is God's enemy. The enemy of rest, isitha sokuphumula, is God's enemy, isitha sikaNkulunkulu. Why? UJesu uthi nonke nikhathele nenisindwa, wozani ngizokunikeza ngizokunikeza ukuphumula. Awukwazi ukukhuluma ngokuphumula ungakhulumi ngoJesu. Mawuzonda indodana uzonda uyise. Ngamanye amagama usempini noNkulunkulu mangabe ulwa nokuphumula okuprovide uJesu. Mangabe unga embrace unga appreciate indodana, mangabe unga embrace unga appreciate lokho okugcwaliswe uJesu, lokho okwenziwe uJesu, usempini noNkulunkulu. uAmalek uhlasela uIsrael endaweni yokuphumula, the place of rest. The place of rest is pictured here is the rock la kufanele kuphume khona amanzi, itshe lizonikeza amanzi okuphumula, lapha abaphuza khona bephumula. And remember, lento lena yenzeke kwi-wilderness for 40 years, iyenzeke wilderness kwi-ehlane for 40 years. Lento lena yokuphumula is part filled. Namhlanje sifunda amagama ahlukile, part filled and ultimate fulfillment, is part filled in the land of Canaan. 40 years generation, itshe likhipha amanzi, i-rest part filled. Land of Canaan, 40 years generation, part filled. But Jesus, when he came to bring the kingdom, that is the ultimate fulfillment at the end of the old covenant. Manje mawubheka abapostoli kwi-transition period, mawubheka the apostle kwi-transition period, bashumayela the word of life, they are spreading the word of life, kodwa nansi inkinga, kune opposition ye-gospel, kune apostate Jews ababahlaselayo, kune kunama-zealots and the old covenant apostate Jews leadership ababahlaselayo, abahlasela igospel. Ngawanye amagama, uma sithi this was a part fulfillment, so i-fulfillment yalento lena yayilapha ya at the end of the old covenant. Hallelujah, we praise the Lord bazalwane. So lena eyama Amalek behlasela uIsrael, part fulfillment kwi-wilderness, bebahlasela etsheni elalikhipha amanzi, fanele baphumule khona. They were supposed to drink water laphaya. Hallelujah. At the end of the old covenant, i-fulfillment, yes, njengoba u-Amalek ehlasela u-Israel ehlane, abapostoli, they were persecuted, babebulawa wonke amadolobha, city to city, eJerusalem in the transition period. Hallelujah. And lokho kwenzeka laphi? Kwenzeka ezweni lase in the promised land, eCanaan, lapha ezweni loju nebi ezweni loju nobisi neyinyosi. We praise the Lord bazalwane. uAmalek sithe udescenda kubani? Udescenda kuMagog. uAmalek udescenda uAmalek uqhamuka kuMagog, and lapha kuMagog kuqhamuka uAgag okuGogite. So uNkulunkulu uthi ngiyokuba nempi noAmalek generations and generation, ngiyokuba nempi noAmalek generations and generation. Bazalwane, generation and generation, we are talking about uIsrael la, okusho ukuthi as long as uIsrael esekhona, as long as uIsrael wayewi-covenant noNkulunkulu is existing, uAmalek will remain the enemies of God. UAmalek will remain the enemies of God. So in the ultimate fulfillment, seniyazi ultimate fulfillment no part fulfillment, ekugcwalisweni kwezinto zonke ngo-AD 70, labo aba-attack-a, labo abahlasela abazalwane, bahlasela abapostoli lesikhathi abapostoli beshumayela the gospel, hallelujah, kwakungeke kwenzeke ukuthi babe ngabangani noNkulunkulu. As long as Israel was alive, as long as Israel was still existing, Amalek was going to remain the enemy of God. So ke laba abahlasela the apostle, the believers, the early church ngo-AD 70, babengeke babe ngabangani bakaNkulunkulu. And kwakuyi ultimate fulfillment leyo. Part fulfillment kwakuyini? Kwakuyi uAmalek. Kwaku-Amalek ehlasela uIsrael etsheni elalikhipha amanzi. Are we teaching, bazalwane? So uma uNkulunkulu ethi kuSamuel, hamba utshela uSawulu ukuthi alalele izwi lami, akanqobe ama-Amalek, angashiyi ngisho sifazana, angashiyi ngisho ngane encelayo, angashiyi ngisho imbongolo, ngisho ini, ngisho ini. Uyabona ukuthi lento lena yayi serious kangakanani. Uma ngabe uNkulunkulu kufanele abulale covenantally, he goes for it. God kills covenantally, he goes for it. God kills, uyabulala uNkulunkulu covenantally. Uma ngabe uNkulunkulu waqeda icovenant endala ngendlela ayiqeda ngayo, bebhubha, bebhujiswa iRome, and then do you think ukuthi yini engahlula uNkulunkulu ukuprotecta mina nawe kwi-new covenant? Because he's a God keeping covenant. He's very faithful when it comes to covenant. uNkulunkulu, yini engahlula ukuthi asiprotect, asivikele uNkulunkulu? He is our refuge, he is our shield, he is our protector. Yini engamhlula ukusiprotecta uma ngabe ezothi uAmalek as long as kuseno-Israel, as long as so seno-Israel, sizoba izitha no-Amalek, ngenxa yokuthi ba-attack-e, ba-invade the place of rest? Ngamanye amagama bathi ukuthi, basho ukuthi mina uNkulunkulu, uma umuntu ekwi-rest angahlaseleka nje sinoma kanjani. So we are in the eternal covenant with God. So anything that attacks you, anything that is invading our peace, God is in charge, God is in control. God is faithful when it comes to covenant protecting. Bazalwane, mangabe kuza ekuvikeleni kwe-covenant, God is faithful. Uma ngabe wakwazi ukuthi ngiyafunga ukuthi as long as Israel is still existing, and then I will be in war with Amalek, lento abayenzile ukudiscredita i-rest engiyinika u-Israel, ngoba ngathi njengoba senisuke e-Egypt, khuluma nedwala likhipha amanzi, hlalani phansi ni-rest and phumule, ngoba uhambo luselude, this is a 40 year journey. And then baya-attack labathi, wena nkulunkulu, ngamanye amagama awukwazi ukunika abantu i-rest. Hallelujah, we praise the Lord. Bazalwane, uthi ke uNkulunkulu kuSamuel, ngiyakhumbula okwenziwa uAmalek kuIsrael lesikhathi besuka e-Egypt, lesikhathi besuka eGibhithe. Awukwazi ke ukuhlasela lokhu okudistributwa, the waters of life esidistributwa i-rock, amanzi okuphila akhishwa yidwala. He is the Rock of Ages. That is our Lord Jesus Christ. He is the Rock of Ages, idwala laphakathi. Awukwazi ukuhlasela the waters of life, awukwazi ukuhlasela umuntu that is at the place of rest, in that rock. Awukwazi ukuhlasela. Leli Bhayibheli itshe elabalandela, idwala elabalandela ehlane kwakuwuKristu. So leliyatshe leli kwakukhipha amanzi was the picture of Christ. Amanzi is that was waters of life, meaning kuye kunokuphila, kuye kunayo yonke into. Otherwise, mangabe uzo-attack-a lokhu okukhishwa idwala laphakathi, uzo-attack-a lokhu okukhishwa by the Rock of Ages, waters of life, uzo uzo uzo-attack-a labo abanikeza ukuphila from the water, from the rock. abanikeza ukuphila, the place of rest in Christ, uzofana nama-Amalek lawa are remain the enemy of God as long as Israel, as long as we are still in the covenant, of which we are in the eternal covenant with God. If you attack what God has given us, you will remain the enemy of God, like the Amalekite. Sine prophecy ke lapha bazalwane, sine prophecy lapha ku chapter 17, the book of Exodus, ngobutha phakathi kukaNkulunkulu nama-Amalek from generation to generation, as long as Israel exists, angithi. So siyayibona i-fulfillment yalokho ku-Easter, i-fulfillment yalokho ku-Easter siyayibona. And the last of it, the ultimate fulfillment, is in the transition period kwi-book of Revelation. But in between sifuna ukubheka futhi ukuthi lobu butha phakathi kuka-Amalek no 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 noNkulunkulu, uthini uBalaam? Sathi uBalaam, uBileam last time, angithi? Uthini uBalaam ngakho? Let me quickly go to Numbers, uNumero lo bazalwane. Let me quickly go to Numbers 24, Numbers 24 verse 15 to 20. Hallelujah, praise the Lord. Wayesethatha isisho sakhe wathi uBileam, uBalaam lo indodana kaBheyori, uthi umuntu oso lakhe livulile, uthi ozwileyo amazwi kaNkulunkulu, owazi ukwazi kophezu konke, obonile umbono kaSomandla ewela phansi kuvulwe amehlo akhe, uthi ngiyabona kepha kungemanje. Ngamanye amagama is seeing from far. Ngiyabona kepha kungemanje, ngiyambheka kodwa kungeseduze, is not near. Kuyovela inkanyezi kuJakobe, nentonga yobukhosi iyakuvuka kwaIsrael. Inkanyezi from the house of Jacob, a star shall arise. Inkanyezi ishaye uMowabi emaceleni, ichithe onke amadodana kaSeti, ichithe onke amadodana kaSeti. uEdom uyakufa ifo, uyakuba yifa. uSeyiri uyakuba yifa naye owaye ngowezitha zakhe. uIsrael esenza okubuqhawe uyakuvela kuJakobe, achithe insali emzini. Wayesembuka uAmalek. Ubani obuka uAmalek? uBalaam. Wayesembuka uAmalek, wathatha iso lakhe, wathatha isisho sakhe, wathi uAmalek wayengesokuqala sezizwe, uAmalek wayengesokuqala sezizwe, kepha ukugcina kwakhe kungubhubha. Amalek was one among the nation, but his latter end he will perish forever. Amalek wayengokuqala, kodwa ukugcino sakhe ukubhubha forever. Hallelujah. Lowo onendlebe akwezwe lokhu umoya okushoyo njengamanje. Forever Amalek, prophecy by Balaam. Uyabona ukuthi usaqhubeka kuloba butha obufungwe uNkulunkulu ku chapter 17, the book of Exodus, ukuthi ngiyokuba nobutha, ngiyokuba nempi noAmalek from generations to generation. Bazalwane, if we are not paying attention, sizobona uAmalek nje, sibone isizwe, kodwa masingayibheki lento lesizo, we will miss the point ukuthi uAmalek is pointing to the nation, to the other nation. And yiphi leyo nation? I-Old Covenant Apostate nation, Old Covenant Apostate Israel. Ngoba wayengokuqala among the nations, but his latter end will be destruction. That is really happened. That is what really happened in the Old Covenant Apostate Israel nation. That is really happened. Remember Exodus chapter 17. uNkulunkulu uyafunga la, from generation to generation, izukulwane nezukulwane ngizokuba nempi noAmalek. Ngamanye amagama, lobu butha was featured from generation to generation until uAmalek isigcino sakhe kuwukubhubha, until uAmalek isigcino sakhe kuwukubhubha. Hallelujah, we praise the Lord. Bazalwane, are you still following? His latter end will be is that he will perish forever. uJakobe, mawukhumbula ukuthi uthini kumadodana akhe ku chapter number 49, the book of Genesis, uthi wozani nginitshele okuyonehlela ngeensuku zokugcina. Wozani nginitshele okuyonehlela ngeensuku zokugcina. Ngithi ke mina, uAmalek is a shadow, uAmalek isithunzela, uAmalek is a picture pointing to the apostate Old Covenant Israel. Are we teaching, bazalwane? So in Numbers 24 ilapho ke sibona khona uBalaam ekhuluma ngoAmalek. uBalaam ekhuluma ngoAmalek. Bazalwane, uNkulunkulu lo ongakhulumi nje noma kanjani, uNkulunkulu lo ongakhulumi noma kanjani, ongakhulumi haphazardly, but his word is constant. We praise the Lord, bazalwane. His word is constant. Simfundile ke uSamuel chapter 1 verse 15, angithi uverse number 2, ukuthi ngiyakhumbula lesikhathi kuyogcotshwa uSamuel egcotshwa uSaul, kuyogcotshwa uSaul egcotshwa uSamuel. Ngiyakhumbula okwenzile, okwenziwe uAmalek bemelana noIsrael endleleni, bemelana noIsrael endleleni. How that he laid for him in the way. uJesu uthi ngiyindlela. Hey, the Bible is sweet, bazalwane. Ngiyindlela nokuphila neqiniso. I am the way, I am the way. Bamelana no Israel endleleni. I am the way. Hallelujah. I'm sure you can link the dots there. Encwadini yeZenzo, uyakhumbula uSaul, uPaul esewuSaul, enespirit, enomoya kaAmalek, wathola incwadi, the consent letters, ukubulala amaJuda, ukubulala abazalwane, sorry. Wathola incwadi, the consent letters, ukubulala abazalwane, ukubulala abazalwane. So he was in the way. The way are those that are of faith. Those that are in the way are those that are of faith. How that Amalek laid him, laid for Israel in the way. I am the way. Saul persecuted those that were of the way, were of faith. So Amalek wama endleleni to attack Israel. Old Covenant apostate Jews attack the believers who were coming out from the old system. Angisho uAmalek, uAmalek uma endleleni kaIsrael oqhamuka kuphi? EGibhithe. IGibhithe eli representani, bazalwane? Hallelujah, come on, class. IGibhithe eli representa isono, the old covenant system. Now la into eyenzakalayo ke, the old covenant apostate Jews ba attacka the believers who were coming out from the old covenant system. The way, I am the way. How he laid for him in the way. I am the way. The way is Christ. So lesikhathi ukholwa kwi-covenant endala, kwi-old covenant system, you were coming out. Lesikhathi ukholwa, you were coming out of Egypt. Lesikhathi ukholwa, you were coming out from Egypt. Ingakho ke uPaul nespirit sika Amalek usemendleleni yalaba ababe ababephuma, those that were coming out of the old covenant system, njengo-Amalek owamendleleni ka-Israel owayephuma. Are we teaching, bazalwane? So uNkulunkulu uthi ngiyakhumbula okwenziwe u-Amalek ehlasela those that were coming out of bondage, those that were coming out of, yabona uma ubheka, bazalwane, we are saying the message is constant. How many years uMoses ebhala chapter 17, okanye lokho kwenzeka ku-chapter 17, the book of Exodus? How many years uBalaam ekhuluma lokho kubhalwe lapha ku-chapter 24, the book of Numbers? 100 years, hundreds and hundreds years. Kodwa le beef le, lokhu kulwa, le beef le enmity eyayiphakathi kukaNkulunkulu noIsrael, as long as Israel was not uNkulunkulu noIsrael, uNkulunkulu noAmalek, Amalek, as long as Israel was existing, le enmity yayingeke isuke. Hallelujah. Yingakho ke, bazalwane, uHaman encwadini kaEsther ebizwa ngesitha samaJuda. uAman iGagite, iGagite, iGogite, angithi? uAman iGagite, iGagite, iGogite, iGogite iqhamuka kuAmalek. uAmalek uqhamuka kuphi? KuMagog. Hallelujah, we praise the Lord. UMagog uqhamuka phi? KuJephthah. UJephthah uqhamuka phi? KuNoah. The prophecy is Gog and Magog. Ngithe mina makukhulunywa ngoGog and Magog, Amalek ungasuka emqondweni wakho, uGogite ungasuka emqondweni wakho, uMagog ungasuka emqondweni wakho. Yingakho-ke i-prophecy is about the battle, ngempi yaseGog, kaGog noMagog. Sithe impi kaGog noMagog ayenzakanga ezweni ekuthiwa iGog and Magog, kodwa kwakuyi-fulfillment yento eprofethiwe ku-Ezekiel 37 38, yagcwaliswa partly. Encwadini kaEsther, uHaman lapha ebulala khona abazalwane. Hallelujah. Yagcwaliswa encwadini kaEsther. Yagcwaliswa completely, fully, to the uttermost, ultimate fulfillment encwadini yeSambulo. Hallelujah, we praise the Lord. So uHaman usebenzise his political power. Sithe waye kwi-position high under the domain, the domain phansi kombuso wenkosi uAhasuerus. Waye kwi-position high. However, inkosi uMordecai sizombheka last next week, kahle kahle next class, uMordecai ukuthi ubani yena. However, inkosi uMordecai wa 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 wangenelela ukusindisa abazalwane ababeplothwe ukubulawa, ukusindisa amaJuda rather ayeplothwe ukubulawa uHaman, ngenxa yokuthi uEsther usecelile, wacela uEsther. Hallelujah, we praise the Lord. Wacela uEsther ukuba nini inkosi ingenele, ingenelele. Sizombheka noEsther ukuthi ikanjani, ithini into yakhe. And as the result, uHaman wenzakalani? Wahengwa, wabulawa, wahengwa. So uMordecai is the picture of Christ. Mordecai is a picture of Christ. UEsther is a picture of the church, believers in 1870. UHaman is a picture of old covenant apostate Israel, whose latter end was destruction. Again, the prophecy about Amalek, the prophecy about Amalek, from which Agagite descends, or Gogite, who is the root of Magog in Exodus chapter 17. The prophecies in Exodus chapter 17, chapter 24 about to Amalek. Amalek bloodline yo Agag, yo Agag, Gogite, abadescenda kuMagog. So the fulfillment to Esther, the fulfillment the book of Revelation, the fulfillment of all things in Christ, bazalwane. For an example, labantu laba uma ngabe berestorwa from eBabylon to Jerusalem, the old covenant land, the covenant land rather, kwakuyi-part fulfillment. Yingakho sikhuluma ngo-part fulfillment no fulfillment. Lesikhathi berestore from Babylon kwakuyi-part fulfillment, and the ultimate fulfillment was in Christ. Angisho uma besuka eBabylon baya eJerusalem, babuyele, babuyeliswa back eJerusalem, that was part fulfillment, and the ultimate fulfillment is Christ in AD 70. So the real covenant land is Christ. The real covenant land is Christ. So when they came from Babylon to Jerusalem, akusibo bonke ababuyele emuva eJerusalem, because angisho babe lapha ya kwi-Babylonian Empire lesikhathi iMedo-Persia i-overthrowa iBabylon, uKing Cyrus enika ilona, enika i-decree yokuthi no, they must go back to their country to rebuild the land. Now ngoba base behlala isikhathi lapha, over 70 years in Babylon, not all of them came back. They were comfortable, babe comfortable lapha, babe comfortable. I mean, nawe uma ungasuka manje e-England for 8 years bese kuthiwa buya, ungavela uthi na. We praise the Lord. That is why uzozwa kunegama elithi remnant was saved, ngoba babuyanga bonke, remnant. Ebese uzozwa umshumayeli in 2025 ashumayela azabe manzi athi, "We are the remnant, we are the remnant, the church is the remnant." No, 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 the church cannot be the remnant, bazalwane. I-remnant, angisho uyayibona iqhamukaphi? Ababuyanga bonke eBabylon. Remnant was saved. Ababuyanga bonke eBabylon because they settled, bakwa base beganela abantu benamabhizinisi lapha babehleli khona for 70 years. Wawufika uyingane usuzomkhulu lapho. So the majority, they became used, they became so used to bondage, base bejwayele ukuthi hayi, indawo yethu le. Yebo, safika sihlupheka, kodwa noma sihlupheka, yabona nje kunabantu la ezweni la eSouth Africa abangeke besabuyele emakubo. Let me make the example. Angeke besabuyele emakubo labantu abaney'ngane la, abanayo yonke into la, abasuka yela abezanga as the result of being taken to exile, kodwa beza nje ngenxa yokuhlupheka nani nani, kodwa angeke besabuyele emuva. Even if ngathiwa wozani, sizonikeza, sizonakhela mahhala, buyani emazweni enu, ngeke babuyele emuva. Into eyenzeka-ke lapho So uyabona lokho okwenzeka la e-South Africa, ngoba kugcwele nje kangaka, akuqali. Cabanga indala kanjani lento esikhuluma ngayo. We praise the Lord, bazalwane. Angikho lapha, I'm not the politician. Hallelujah. So nge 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 nge-transition period, the Old Covenant Apostate Israel babambelela kwi-Old Covenant system. The Old Covenant Apostate Israel babambelela kwi-Old Covenant system, even though sekumenyezelwe kwathiwa no, Christ is everything. The proclamation of Exodus, you move from bondage, sekuthiwa phumani eGibhithe siyezweni lesethembiso, sekumenyezelwe, babambelela. Ingakho no-Israel wawuhlala hlala kancane kancane, bekungcono e-Egypt, bekungcono eGibhithe. Babambelela kwi-Old Covenant system nge-transition period, even though the proclamation was done, was made ukuthi-ke this is Exodus now, siyaphuma ebugqileni, siya in the heavenly Jerusalem. This is why-ke kulento yokuthi mangabe bebuyela ngale, mangabe bebuyela eJerusalema, ababuyanga bonke. Lapha encwadini yeZenzo leli Bhayibheli, kwehla uMoya oNgcwele, bakhuluma ngey'limi ezahlukene, bakhuluma ngey'limi ezahlukene. Le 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 lezi limi abakhuluma ngazo lapha kwangama languages nje different, kwangezona izilimi lezi, kwangama languages a different, kwangama languages alamazwe abase besettled kuwo, alezi indawo abase besettled kuwo over 70 years. Kwangama languages, yabona mawuzothatha ingane yomZulu uhambe uyihlalise eCongo, isiZulu isazi, uyihlalise eCongo, and then mhla ibuya la ebese kuba nomuntu waseCongo okhuluma isiKongo, uzongitshela ukuthi angeke iyizwe? Ngeke izwe leyo ngane mhla ibuya la ifica umuntu waseCongo la ekhuluma isiKongo. Angeke ingezwa, ngoba phela vele ihlalile eCongo. I'm not sure whether the example I'm making is making sense. Hallelujah. So lama languages abawekhuluma lapha, bazalwane, were different languages from where they settled. In fact, abantu bonke lapha ngePentecost ababebuya lapha ya ithiwa yini, diaspora, dispersion of people from their own land, ababebuya lapho ekudispersweni, ekuchithweni, babezwa bekhuluma ngelanguage yabo, babezwa bekhuluma ngelanguage yabo. Ake ngithathe incwadi yeZenzo and then I'm done. I have only 3 minutes and then I'm done. Incwadi yeZenzo, bazalwane, the Book of Acts chapter number 2, the Book of Acts chapter number 2. Hallelujah. Are you still with me in the class, bazalwane? The Book of Acts chapter number 2. We praise the Lord. So ngizobheka uverse 8. Hallelujah. Verse 8 to 11. Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo na? Hey, amaPete namaMede nama-Elimati nabakhileyo eMasopotonia naseJudiya naseCappadocia nasePonto nase-Asia naseFrigiya na naseFalmiya naseGibhithe nasezweni laseLibya nase khona, ngisho nabasuka eGibhithe naseKhurene, nezihambi zaseRoma, nabaJuda nabaproselyte abaseKrete nabase-Arabia, siyabezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi emikhulu kaNkuluNkulu. Hey, did you hear that, bazalwane? Sibezwa bekhuluma ngezilimi zakithi ngemisebenzi kaNkuluNkulu. Onke lamazwi engiwabalile, yini pho? Yini pho? Umbuzo lo. Abapostoli sebehlelwe uMoya lapha. Yini pho ukuba sonke ngabanye sizwe ngolimi lwakithi esazalwa nalo na? Yabona ukuthi kwangezona izilimi lezi, Cappadocia. Okay, there is Cappadocia, Rikapasha, Talaya Santa. Kwangezona lezo ilimi, kwakungama different languages, kwakungama different languages, mazalwane. Uma sithi uNkulunkulu ukukhanya, God is light, the light travel in a straight line. Iscience isho njalo, the light travel in a straight line. God is consistent. Ngamanye amagama, the main character of God is consistency. Christ is the same yesterday, uyizolo namhlanje, is the same yesterday, today and forever. Therefore, in the Book of Revelation, bazalwane, uJohn akakhulumi nje. Noma kanjani into ethandwa uye, but he is speaking utterances from the from the prophecy. Which prophecy? From the prophecy ekusukeni kuGenesis 1:1. He is speaking utterances. Akakwazi ukuJohn uvela aqhamuke nje abe innovative and creative aze negrammar entsha ne-new wording. So the battle of Gog and Magog, the battle of Gog and Magog was prophesied in Ezekiel 38:39, and then Ezekiel uprofeta from uMoses ku chapter 17 ukuthi ke ngizokuba nempi nama-Amaleki, izizukulwane nezizukulwane. Ulo uEzekiel uprofeta from uBalaam, Bileam, othe ku Numbers 24, uAmalek is one of the, is among the first nations, ungezinye zezizwe zokuqala, kodwa isigcino sakhe uyobhubha. So the battle of Gog and Magog is part filled in the book of Esther. Is part filled in the book of Esther, and the ultimate fulfillment is the book of Revelation, chapter 20, verse number 8. The battle of Gog and Magog. Remember, I said to you, when you talk about Agag, you talk about Gogite. When you talk about Gogite, who descend from Amalekite, who Amalekite who descend from Magog, who Magog who descend from Japheth, Japheth who descend from Noah. Hallelujah. So the battle of Gog and Magog is not Putin in Russia, is not the president of a certain country, but this was a shadow in the generations and generations of Noah, of what was going to be ultimately fulfilled in the book of Revelation. We are not done at the battle of Gog and Magog, because we need to dig deeper laphaya in the book of Esther, where this battle is part filled. Baba, siyabonga namanje ekuseni egameni lika Jesu. We give you all the honor, the praise, and glory. We thank you for the understanding of the revelation knowledge. We thank you that is influencing our lives, impacting our worldview. We bless you, Lord, for the spirit that you have given us in redemption. We give you all the honor, the praise, and glory. Lord, I declare blessings to everyone that is listening to this teaching, to everyone that will come across this teaching. Egameni lika Jesu. Everyone under the sound of my voice, I declare prosperity, success, and protection. Life overflows in their lives. Egameni lika Jesu, I give you all the honor, the praise, and glory. In Jesus' mighty name, our operating office, the office that is above all principalities and powers, all the honor, the praise belongs to you. Hallelujah.